Ushufamba? No. So far okay, parise banza. So far zvataita nyaya itika ndataura nevakomana vava hatu tichasangana manheru. Ukuchiyatswa makazodi hanti iye mudhara wacho akaenda akatibhaisa akaenda kuUS menanzi akaenda kumameetings ake. So you mean to say that this guy then decided to go to America without paying me, and he thinks he's clever? I'll tell you this. I'll make his son suffer. And he's gonna come back to me running, because I'm going to pay him. You need to bring that boy to me as soon as possible. Otherwise, I'm not going to be happy. Yes. Pomfana wake ndiye ari kutoita bookings acho. Bona uya mukumombe acho nonzi Ovito. Yeah, but munzi kwamini. Atisiye zvinhu zvichirovaka. Because this is money, we're talking of money here. Because my diamonds are iwe, upenyuka we. It's a post. Okay. Safe for you, my uncle. All right. Okay. I'm sure it goes well. All right. Akumbuli job wawaichuna na out yako. Isesekona. Kunenye out mele ngihlangane naye namhlanje ngo3 ngo2 ku-Wood Road. Mele ibuye nemali nanzomnikeza ama-diamond. Kodwa ngifuna ukuthi libe khona limbamba nesikhwili sami. Yabona namhlanje uzokukhomba umuzona jwala. But athi yakho ngiyakwazi. Izo improvise. Thathile mbuleli spray imvala amakhala. Angutsheli lokho ukuthi sizayithamba ba. Uthini ayizibone enhlonitshwa. Right. Azakuhlonipha ngini. Siqedise ebesivele siqalile. Wena ngiyakwazi. Khona lokho kade sikwenza. Qinise. Ngizakumi. Sibeke ngiyabona. Sure. Kuyalanga. Sure. Sure. Mazulu. Imukaniyoso. Wena kwasuno. Yini lo ngenzelayo? Balo? Wena futhi. Indoda yami. Indoda yakho. Indoda yami. Bafo bengazi. Uqolo bafo bengazi. Ubungazini. Uqolo bafo. Awubona ukuthi ugcwele impahla zomuntu endoda la. Bafo uthi ngezigabani. Bengazi bafo. Ubungazini. Uqolo bafo. Uqolo. Bengazi bafo. Bengazi. Mazulu. Mbando. Black man. Mbani lo bafo. Yeah. Bafo. Lebi Sisisano. Uqolo bafo.
Wenzani endlini yakho? Bengazi umfazi wakho lo. Bengazi wena. Asamantshela lo. Asamantshela lo mfazi. Protect. Balo. Mazulu. Qiniso. Wenzani lo? Asinjani manje Ngeza abantu lapha endlini. kahle sisonke. Yewona thula wena. Thula wena. Wena. Ngenza abantu lapho. Awumazi. Ngimazi. Mangi pusha panda me Zoya lam push I'll never give up Zoya lam panda me Izinto zikudashdan siphisha ngoline Big Force esiphethe umphakathi usiphethe emaphopoma Big Force limphethe Dino slika slami Iphume emapopo Ay vela slika slami Sekhaya kumntwana lo. Jeff? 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 Jeff, switching to my local keys. Emnyango. Ingane yami ngiyibona ngidlala phandle kuphi? Uyasada lo. Ngifamse kumama ekhaya. Jeff, awusebenzi utshona khona endlini lapho ihlule ukuthi uhlale ukhayela umntanakho. Jeff, umntwana le 2 years umncane uma uzokhayela njalo umntwana 2 years. Jeff, Angigane ngingcolile ingeni kusikhathazi. Utsho ukuthi ngifuna ukudla. Ngingathi ngikukudla. Ngithozana Jeff. Sofuna nje ngokuthi ngichinge. Awukudla lokhu kuncane kakhulu. Ngiyasutha khona. Appreciate Chonga. What? Oh, ngoba selibambe inkuni. So ipho selisibiza Chomi mina. Oh. Don't forget, inkundla nale oyikhulumela kangaka yethu ukudla lapha ekhaya. Wena nje ipay yakho ngamapeanuts. Mambelani. Sadly. Ungambambi. Ingane yami. Ungambambi. Ingane yami. Jeff, ngifuna ingane yami. Ngikuqaphele khona. Ngidingilani. Ingane. You know I'm the husband, right? Get out of my house. Sadlala ungakadukele. Relax. Because it's a house. Umakhophu wethu. Ufungambuza ukuthi yini le ngakusela ukuthi it's a dumping site. Kuyanuka umakhophu wethu. Yazi wena untombazane ehlakaniphile. Kwathi untshela kuma husband. Jisinamnam lesana. Suka endlini yami. Isinamnam sakho sibenzela mina. So?
uyayikhuphula impilo yakho. Kumele ku-20%. Wena uzofunani in return? Uma ungangivumela nje ukuthi kuyolunguza. Promise land. Yazi yintsha yendoda. Relax. Kodwa yazi phuma endlini yami. Relax. Ngitshela kudala this is not a house. Just one off thing. Unaphuma kanje nawuphuma kanje. Angakhaphela. Manje. I know we have money in the phone village. I can change that. 20% money in that. Relax. Malinga. Manghambi. Masi sikwenza kanye. Awusozophenduka la. Vacation. Ngifuna ukuhamba out plan. Watshela ngalasto ukuthi angamazi. Abanye abantwana babeposta behambile lapha wena ufuna ukusandawo. Problem yakho ukuzikompara nabanye abantwana. Angisicompare kodwa abanye abantwana bayakholisa phandle lapha Abantu bayabela imali ukuthi bekholisa. Phela lawe dinga phela imali sihambe siyokholisa. Sizahamba ngayithola. Nini khonapho umthono usitsho njalo. Ufuna usitsho njalo. Umthono usithi Awubungungena nje lapha endlini nami. Awukokotanga. Masulu ngicela ungangena naso. Ngicela Masulu ngicela. Umntwana wami ngalawo Wena kuthaba laphuthoma le. Masulu ngicela. Ngicela Masulu ngicela. Njani? Olomntwana njani? Ngithumeza ipreparation lapha. Ngithumeza izimali. Masulu ngosonhlanyisa manje uyahlanyisa Masulu. wona yena. Ngiphathele indaba ezimnandi namhlanje. khona. Ufolumani wami uboss wami esipana. Uthi umfakela be-20% sima sakho. 20%? Yes, 20%. Ufithi yakula necabanga lenothi efuna levuleka kanje. Uyithengile kule December. Uyithengile. Ngiyajabulisa ke lokho. Yes. Isithando sami la uduka ngokuchapha yazi yini le? I used condom endlini yami isithando sami. Izinto zayizolo lezo. Izinto zayizolo. Ezayizolo. Sikasebenzisa ikondom endlini thina la. Sushi. Sikasebenzisa ikondom izolo endlini la. Izinto zayizolo. Ikondom sushi. Uzokhumbula lapha Sushi. Sushi. Refresh leli condom. Uzongitshela kahle namhlanje. Refresh leli condom sushi. Izinto zayizolo baba. Ngisebenzisele wona phela. Angikhangelanga. Noma angizange ngavela ngathanyela. Spoiler imood yami sushi. Spoiler imood yami. Izinto zayizolo.